uzobona ukuthi thina le emhlabeni yayizwa leyo nto na Thokozani. Uzobona ukuthi thina le emhlabeni sivalelekile, siboshiwe. Yabo indlela esiboshwe ngayo, siboshwe ngalokho ukuthi noma usuhamba uthi nje uyahambela mhlawumbe uyele eTafu, boshiwe. Manje inkululeko ayikho, uboshwe uhleli endlini yakho. Uboshwe usemsebenzini, siboshwe and yazi into abasibophe ngayo yini? I-1 ama-ID ethu. Yabo nje bathi nama-ID bafethu sisenkingeni, siboshiwe. Ngoba manje yabo le nto ifana nanokuthini nanokuthi manje okay nazi inkomo zaba ngizibeka amaphawu zonke. Angizoba nenamba zonke zizoba nenamba inkomo. Zizogadwa. Lokuqala le zizogadwa noma sekuthiwa gazi kwantshontsho kulelo muzi kodwa zizogadwa. Ngiyabona lokho zilanda noma zingakazi zantshontsho. Zivalelwe esibayeni. Lokho zivalelwe esibayeni siboshwa sikhishwe ekuseni. Sinjengey'nkomo nathi sinalezi ay'namba. Qha zethu ngizothi zithebhile zisemaphepheni siboshwe ngamapasi. Yabo lento ifana nanokuthi njengoba le khandlela leli likhanya leli ugesi ungekho kanti ukhona ngene ugesi isugcina sekusuka kwenzakala emva lokho kwavele kwathi yabona Mbozo uyigejile iphathi yokugcina mfethu lemnandi igezile futhi Mbozo mfethu kodwa ngikuthamisile Mbozo, you supposed to be fast. Ngifeza ukutshena ngokuba fast mfethu, ngikholova noma ungangeni fast.